Mhlambe ingane masiqala ukuthomba iziphi isigaba kumele sithathwe? Ngokwazi kwami isigaba esisithathwe uma ingane isiqala ukuthomba kuye ukuthi ingane zesigodi ezisuke zisayontanga ziyathathwa lezo ngane zihanjiswe enkanduna ukuze ziyoqhutshuzwa amadlebe. Kusuke kwenzelwani lokho? Lokho kusuke kwenzelwa ukuthi uma ilokuzana ingane isigqotshoziwe emadlebeni zizwe uma zisuke ziyalwa abantu abadala. Manje kugqobhozeni kwazo izingane lezo kuyakhethwa yini ubulili njengokuthi amantombazane kuphela yini kuvumeleke ukuthi kwenzeke kubona lokho? Qotshozwa kwamadlebe kusuke engakhethile. Uhlelo-ke leli lokuhlanganisa amantombazane kanjalo nabafana. Lokho kwenzela ukuthi amantombazane kanjalo nabafana bazane ukuthi abandawonye bawodade kanjalo nobhuti. Futhi lokho kwakwenzelwa ukuthi bangaqomani. Ingakho kwagcina seqhamuka lesisho sithi induku enhle igawula ezweni.